sesifikele ebudodeni azabuswe uKristu kuwe, azabuswe uKristu kuwe, uhambise ube Christ-like. Alibonga sona igama lenkosi zithi zikunetha bathi hayibo kanti abaqonda ukuthi awusahambisa kwakho, usuhambisa kwakhe yena ozathi zimnetha kodwa waqhubeka. Bazalwane wenze njani? Hayi bazalwane waqhubeka wenze njani? Alibonga sona igama lenkosi uthi ubheka emuva bakugwaze ngemuva kodwa bakubona uqhubeka futhi wenze njani bazalwane? Uthi uyenza abantu wenzani? Uzofika phi nalento ayenzayo kodwa wena uqhubeka wenze njani bazalwane? Wenze ngoba sewena ohambayo kodwa uKristu ohlala kuwe uye ohamba kuwe. Asinankinga nokuhluleka kwakho. Woza kuJesu noma uhluleka unjani, woza. Woza kuye noma unjani bazalwane. Woza. Woza kuwe. Sigarante ngento yodwa nje uthi linye lana. Linye lana. Inyanga enkulu uzoyibona. Uzoyibona. Sigarantile nje. Sime nje ngegarante yodwa. Asinankinga noma ungafika namhlanje utatazele uthi woza kodwa. Woza. Sithi thina woza. Noma ungahluleka futhi namhlanje uphinde usukume uyithathe into esisho sithi woza egameni likaJesu. Alibonga sona igama lenkosi. Yinye into esingayifuni ukubuya ugqunyiswa ngalomlilo. Uza abantu bendelela uJesu. Uza abantu bedelela into kaJesu kulezi insuku. Angathi ke lapha ko TikTok abayidelele bayadelisa. Hayi bayeke bayidelele. Ukhona usuku oluzayo elithize lapha kumalakhe lomlilo uzofushise namaqhibi. Lithi lomlilo lolu uzofika ushise ungashishi impande. Yawazi umlilo njani? Oshisa ihlahla ushisa nesimpande yakhona. Hayi, don't worry, don't tatazela. Malabantu abathi ayikho lento kaJesu wakho. Keep on walking, keep on praising him, keep on doing it. Ngoba ikhona lento. Ikhona. Mina nginesifiso sodwa nje. Ungayi kulomlilo. Lomlilo lo ngifunde ambalwa amavesi bese ngisengaqhubeka. Ngifunda amanye. Ayikho ke into entontshwe kangaka. Kodwa abantu bayiphike bathi njani bazalwane? Khona abanye oclever abathi hawu mina ngithi mangifika nje esogweni ngifike ngime ngisichamele. Bathi amana ngothi mangifika nje ngifike neze njani bazalwane? Sichamele. Asinankinga ke thina yinye nje into esithunywe yona ukuba sikutshele wena. Ikuba wena ungafi ungazama. Thina into esithunywe yona ukuba wena ungafi ungazange umuzwe. Thina sizomemezela ukuthi umuntu endlula la zimbili indawo okuyiwa kuzo. Ungezwe abantu bexoxela insumansumane bethi ukuthi usela namhlanje usela namhlanje ulapha. Zimbili indawo okuyiwa kuzo. I-Hades ne-Paradise. Lapha ke e-Hades vele into yakhona ifana nseni yasesihogweni ukuthi ngapha kulindiwe kusalindwe i-big fire. Kodwa ukuthi kube kulindiwe ubuvele impethu yenze njani? Ama-starters. Ngapha e-Hades e-Paradise uthi abantu bakhona balambi ukuthi uzulu umshayeli ethi abalamba abasomi bayaluswa imvana. They worship him. Ingakho singakhathali ukumdumisa ngoba labe siyobajoyina angeke sashumayela sisinomkhosi. Into yokushumayela igcina la emhlabeni. Siyofika nje sesijoyina izulu nathi sebe sesiyadumisa. Hallelujah. Ichizi kaNkulunkulu usuku losuku iy'talo zibona ubungcwele bukaNkulunkulu
sithi ungcwele, ungcwele.